Ngibingelele Kuyakhulumisa TV, ngibingelele wonke umuntu ongilalela, ngibingelele iy'hlobo zami, ngibingelele bonke abantu abalandela lolu hlelo oluhamba phambili Kuyakhulumisa TV. Ngibingelele nabalaleli-ke futhi abangilandelana ngo-Facebook, abangilandela kuzo zonke iy'ndawo. Sihlobo sami, nayi into engifuna uyibambe namhlanje ebalulekile empilweni ukuthi-ke mfowethu, yabona kunezinye izinto omele uyicabange uma umele uzenze empilweni. Ungacabangeli manje, cabangela nephambili kule nto oyaziyo. Ngiyazi ukuthi usuhlupheke kakhulu uyidinga le nto oyidingayo, but yonke into emhlabeni inesikhathi sayo. Ayikho into enganaso isikhathi sayo. Akekho umuntu ovuka ekuseni ehambe esitolo efike ehambe othenga inhlupheko. Wonke umuntu uthi ezalwa, awuzalwa unayo yonke into. Khumbula hlobo sami, uma uzalwa usuke uzalwe uwedwa, ungafike lapho ufike emhlabeni ufike unganampahla, unqunu. Ngithi mina hlobo sami, uNkulunkulu wathi ekubeka emhlabeni wakubeka ekufumbethe impumelelo. Bayeka abangani bekuhleke, bayeka abantu behlekise ngawe. Bathi asikho isihlahla esingamili uma somile. Uzomila njengobhanana usho ngawulahla phansi, uyimelele uyiqhumele wona phansi. Bayeke bekuthele ngamanzi, ayikho impahla engcono, ayikho futhi ukudla okungenayo i-expiry date. Yonke into ine-expiry date. Ngithi mina hlobo sami, wena ukhula okuzayo kuwena. Muyeke ungakhathazeki umuntu uma ekuhleba, uma ungayizwa yonke le nto le asuke ekuhleba ngayo, muyeke. Uma engakakuqondi, muyeke. Wena uNkulunkulu uyazi ukuthi ukuletheleni emhlabeni. Bayeke behlekisa ngawe uhamba necathulo ebhobokile, bayeke behlekisa ngawe ugqoke izimpahla ezizodwa. Ngithi mina kuwena, isikhathi siyeza, ungacabangi ukuyenza leyo nto. Ngithi mina kuwena, uma uthatha intambo uyibeke emqaleni, ngicela ucabangele manje uphinde ucabangele nephambili. Baningi abazokhala emhlabeni uma wakho udinga wena, abazali bakho bafuna wena. Nawe mama, umuntu wasekhaya, ungakhathazeki ngokuhlupheka, ungaphatheki kabi uze uyiphenge ngentambo. uNkulunkulu uzokukhumbula. Uyazi uNkulunkulu ukuthi-ke why ekulambisile, uyazi uNkulunkulu ukuthi why encisha imali. Phela khumbula ukuthi impumelelo uyibeke enganeni yakho. Asifani sabantu basemhlabeni. Yonke into esemhlabeni ebekiwe inabantu bayo. Muyeke umakhelwane wakhe ejabule, myeke umngani wakhe egijime ngemoto. Ungayithathi le nto, iyabulala. Mina kuphela into engithi ngifuna uyithathe, thatha le nto ephilisayo, thatha ithemba, thatha ukubekezela. Iyaphilisa le nto, ayinabungozi. Ngiyacela hlobo sami, ungayicabangi le nto oyicabangayo. Ngithi kuwena yonke into inesikhathi sayo. Bayeka abantu bekuhlebe, bayeka abantu ubone ngathi bayakuthakatha. Ngiyazi ukuthi-ke njengoba uhlupheka, baningi abantu basemakhaya, baningi abantu abacabanga ukuthi-ke bayathakathwa, kanti abathakathwa. Kuphela isikhathi uNkulunkulu usafihle impumelelo yabo, usabukisa izitha zabo uthi ayigiye. Yazi wena hlobo sami, into engifuna uyikhulekele wena kuphela umuntu wasekhaya, khulekele ukuthi-ke isitha sakho masingafi ungakaphumeleli. Khulekele ukuthi impumelelo yakho mayifike, isitha sakho sisekhona. Bazojabula abantu uma bebona impumelelo yakho iqhakaza, khona bazonyanya. Khumbula phela ngesikhathi uzala wena emhlabeni, khona abantu bebengafisi ukuthi-ke uma wakho noma wena uzalwe emhlabeni noma ufike emhlabeni, kwaba ney'nkinga ey'khona. Kodwa namhlanje into engifuna uyikhumbule ukuthi-ke uNkulunkulu akakulethanga emhlabeni engazi ukuthi-ke ukulethele emhlabeni. uNkulunkulu kunesizathu akakulethele sona emhlabeni. Wena ngeke ufe uhlupheka, iphupho lakho lingakafezeki. Isikhathi sakho siyeza. My motivation is that.